ngiyaphinda yanginikeza abantwana benkosi ukuya kithi kukhuluma ngaNazaretha. Ngiqalela yenzeka umuntu ajwayele ushemba agcine engasadingi ushemba. Ziningi izinto la ezikhipha umuntu la esondweni, abaningi bayabuma ngibabuma. Yabona mawabona ukuthi wena usuyazi uhlaniphile lekhaya. Uhlakaniphe udlula ingqondo yomuntu wesho njalo baba. Usukwazi ukukhetha oshema ukuthi akuyena. Nango befanele lahlane. Ushemba kanamngani. Ushemba futhi akajwayelwa. Mawukwajwayela ushemba uthi ungasazi ukuthi nguphi ekhaya. Nakubaba wakudla yini ilanga ngoba abantu basedidekile abasazi ukuthi umuntu usilayo isesempilo nami. Nilila ngabathenga umuthi. Ngafika komunye umuzi wamaNazaretha eMsini. Ngiyobheka ubaba. Imindweni. Imindweni lokhu ngibizwa ubaba ukuthi angizombona. Wasamaqembu amaningi ke sibakhona nokuthi umshado wazanayo. Iyahlupa. Mangifika kubaba ngifica ubaba akamuhle kahle. Inyawo kababa uyangiphamsela sabane inkosi yamaqadi. Uyayiphamisa uyiphamisa ibhluku uyasivezela uthi ubheke mntanami nawe indaba ezithi uthi bangezini abantu. La ithwele okunamashashaza ayinamanzi. Bayikhuma lamanzi okuphendwa libe isasilonda. MaNazaretha ningakhohlwa ukuthi mhlawumbe ngiqala ukufika la nanizowizana bese lezokuni. Ngizana into naye enanisusele emazweni aliyothe uzani la. Mawuthi abakini abadala abalela uthi lumhlaba ukuthi ozobakhonzela bona. Ungathakathi ushembe. Ngoba phela mangabe ukuyazi imithi. Wathi omunye baba uyazi imithi. Usuzobhabhathiswa ekhaya. Noma usuzovuma. Ukuthi ikhwama wela ehamba nomvula. Wathi ngoba noma engahamba nomvula kodwa makusekhona ishathi uzovuka. Iyenze lento yakho. Khona labantu abahle kanje. MaNazaretha mbaba. Ubaba uhluphe kakhulu. Ngiyabona mina ngiyahlupheka
ukuhlupheka kakhulu. Ngesinye isikhathi ubaba uthi amanye amadoda azokwakha umuzi lapha ekhaya eParliament, bese la madoda elokhu efika lapha angiwathandisisi kahle mina efika kubaba noma angiwathandisisi kahle mina ngoba ngeke ngibone indlela angibuka ngayo. Angibuki isikoneni nomsebenzi, angibuki isikoneni nalutho nje. Phela amehlo nesibongo somuntu kuyaqekisa inhliziyo yakhe injani ngaphakathi. Angibona ukuthi kwashoda ngoba bafela amathe. Ngisho ngithi bazokwenzana abantu ekhaya. Hayi bafika lababhemi laba. Belokhu befika beqala la foundation. Omunye wabo wemkhulu wasethi kumake indodana yakho uyazi mangiyifonela ayiphendula ucingo. Angazi noma nayo isifana nalabo abathi ngiyathakatha. Angisho ukuthi uyathakatha mina kodwa ngami ukuthi uyathakatha. Yabona uma ungamthandi umuntu ngamehlo nangebuzi lakho uyathakatha lowo muntu ngoba akadlile lutho lakho. Kuningi wakwenzelwa ngoba wami ngibuka kwenzeka. Anomthanda ngeqiniso uSendimana Nazareth. Nami nginabo abantu abangangithandi kodwa nginandaba nabo. Ungangithandi wena wedwa kulezi inkumbi engalezi ngithandayo uyini wena. Ngiyafisa nje eNazaretha ukuthi nazi ukuthi mhlawumbe ngingubani. Noma mhlawumbe ngibona inyama kufana. Cha mina ngiyena lo ncane nguyena. Yilo wakisho baba mkhulu odala ephangweni. Umpunyanga izulu kodwa dayimhlupa. Wagcina sedumempana. Ijaha ngiyafana ngilandele bona khona engiyojalo lesingithila ngedwa. Abapasapeke laba bamjahayo. Jiko wami walai
wakuthwala ubuzima. Bafika nesipakpako sinomuthi phakathi. Waphela bethi bazosiza ubaba kodwa iphile kanje. Banothulisa bafika ipoison. Bathi baba la ushaya inkomo igcwale. Mawushaya inkomo igcwale ngale yesibini inkomishi uvuke musha. Esethi baba ushemba kanqabi lutho. Wena inkosi ibusisa. Esethatha ke lento eyibeka endlini. Ayitshengisa umaka sebeyibeka endlini. Sebehambile labantu sekufanele ukuthi baba awuthi ngiyibone lento yalabantu ukuthi ngempela yenza lento leta ade beyishwini. Bathi mayithela utshanini basha utshani semthani bade buhlaza basha babela. Ekseni abantu bokuqala ahlangana nabo baba. Ibona labantu bemnikele sipakho bezobheka ukuthi ulale kanjani. Wathi makuhlangana beshe bakusho bashaya phansi. Wena ushembe. Maye ngakafika isikhathi sokuthi ushithi ibhanji. Akamuthi poison wakho. Ngeke ayindawo. Kodwa mase kufika isikhathi sokushithi ibhanji njengoba omkhulu. Enkosazane nayimethele itiye. Ubaba mkhulu mabona kude. Uyayibuza intombazane le, nkosazane. Uthi awukwazi udlule ndawo mntanami. Ithi nkosazane cha baba, ngaze ngidlule ndawo. Uthi ngiphuze le tiye mntanami. Ithi nkosazane cha ungaliphuza baba. Anginalutho. Kanti inkosazane ihlangane namanye amadoda. Asethi beka phansi training inkosazane hamba usifuzela nangu sibanibani lapha. Akazange shona lebefaka upoison itiye. Isibuya ke yalithatha itraining inkosazane yana lona emilisa khona. Useyabuza ke ubaba mkhulu. Uthi ngiphuze mntanami. Ithi inkosazana waliphuze baba. Anankinga. Ithi walibuza kathathu. Ngoba kwasekufika isikhathi sokuthi yashintshe ibhanji. Wabe seliphuza ke leli tiye. Ela qala khona ukugula ke wazi wahamba emhlabeni. Kodwa kasuwanga eZayoni umuntu ophusite wasuka lapha phakathi kwethu. Owafaka umuthi etini wasuka phakathi kwethu. Ngokushambe bayisevukelwa kavukelwa amaroma. Avukelwa amaweseli vukelwa ithini. Ize ngashemba bedlu yakhe. Ngiyacela manazana ayengiphumele nezingane zakashembe. Akeke kube ingane zakashembe zibe zodwa ningayijwayeli. Ngoba niyijwayela nifonza upoison. Ukona lento engathi umuntu angakhohlwa ukuthi mhla efika la wayizokwenzani. Nemhlangano leyenziwe kumnyameni. Umphumela wakhona kumnyama. Yabona mina la ngikhona. Awona ndimdala yangisukela. Ngoba ngibekwanga umuntu.
Yabona mawuthiwa imigala ngingayiswela mina ngempangeni kodwa mase ngifike empangeni ngofike ngifisa abantu abanganganani bengilindile Mina ngifike umuntu wakashembe Kuma nomkhulu sedakazi uthi lo muntu ebizwa ngegama ayithi sifana nokuhlele esitalweni sami uthi umkhulu sedakazi yazo ngisilima ngabona Buku wena mina wena lo ngingwangisi Enza siyeka ngisathi ngisona Uthi ngeke nje kwasekuhleni Ngithenge sami isitalo bese ngisibeke emthebeni abafuna mina bebezongona emthebeni bebezoyela manje ufuna sona leso sesifuphi esesivuthiwe uthi esaphi awu inhliziyo yomkhohlisi ungabona into enhle usuyithanda ufisa ukuhlala ngesihalo mina-ke angifisanga ukuhlala ngesihalo kodwa isona isihalo esafisa ukuthi ngihlale phezu kwaso Yabona mina owami ubaba mayeseyambile emhlabeni ngihamba naye ngayobeka naye yobekwa khona base ngibatshela ukuthi ubaba nje ngibeka la ngaze umbone phethe lezo shefitshela ngaze umbone kulithanda ngizocela nimyekile mina ngishizwe ukuthi owami lokho kuphela ubaba wami uhambe phela Mina nginenhlanhla enkulu kabi. La ngambeka khona. Nganiwa ukhiye ngamkhiyela. Ngaze ngaphinde wafika mina sengizomlanda ngavula ngamshiya njalo ngamthatha njalo. Ngiyafisa ke mana niphathe kahle uNazaretha. Amen. Ungonakali ngesikhathi sami. Umkhulunyakazi uthi mahle amaphekula ahambile. Unamaphekula acashe phakathi kwethu. Ukuhlakanipha okusula ingqondo akufunakali libandla. Unuhlakaniphi nje. Kodwa ungahlakaniphi kakhulu. Ungahlakaniphi pheli futhi into yakashembe. Babe bona babehlakaniphile. Kodwa ngibazi baphele lapho ngoba ngisababoni nakuningi. Bona bakhona bayaphila kodwa baphuphile. Mawuna noshembe uyaphupha. Ya ukuphupha kwakho anginandaba nawo mina. Abanye babengishaya icapha enkantolo. Sambe icala namhlanje bafuna ukuzala.
namhlanje bafuna ukuza la kuhle la yabona ushembe iqele kwazi uyikhothi emhlanje bawukhuluma ngoshembe wanakhuluma ngoshembe lo ushembana uma ngoshembe iqele kwazi uyikhothi emhlanje yabona nje mina emtishembe Siyambinza. Sasuka siyabalelisa sasuka konje waphongolo noma sasuka kuwe madoda sima respect sasuka mnambithi masifika lapha hayi sasithela uthulini ucala sabuya hayi lasithela uthulini icala bathi ngene emotweni yami bathi abantu uhlala phansi baba sicela ukunikela abangagqokeli kwemhlophe manje ushembe enye ushembe akakhiwa ushembe yilo umuntu ongenwa yilo moya kanti ushembe umdala yena shembeke lo laba bebefuna ukuhoshelwa bazothi bangamthatha ngamlalisa ngambhekisaphi baduka yonke into bamba saya ke ecaleni lafika icala lasezaleni esenzeka kaningenisa kabuke ngayikhaya emnambithi mangifika emnambithi abantu abalele balinde ukuzwa mina ngomara lephinda abantu okudlala angizange ngibatshela indaba yaseMaritzburg afika neyami Ziyamazwela. ngiyacela into angaze ngiyicula athi Shobengcwele. ziyamazwela Ziyamazwela. imali bese lisiwe ihlabelela vele wathi ku amen ushebe ngenze lutho bakidake laba bantu labo bakhipha amahawu hayi basha umgidi thina-ke senza umsebenzi kaNkulunkulu saqhubeka nawo
Ngilo ngayimela nje la. Angiphindanga hlupheka. Ngiyangithanda ngifisa ningaphumi kule ndlela kahle. Awukahle bakwade wena ula. Wawuthunywa abakini wedwa. Uthamba osikhonzele endini wasePlini. Mangabe wena usuyisitha sikashembe. Bona bakuphi? Niyabona abana abaphuma ngomApril 3. 2011. Ngiyacela ningababuyisi ekhaya. Uyabona ngeke uyilande imamba. Ngeke ulande ibululu. Uyilande impezi ehlathini. Bese uyifaka endlini. Uyabona izothi ngeze ufudumala bese iyashaya. Omunye umuntu athi hayi mina ngizocela ukuthi ngicela itethelelo uphumaphi. Hayi bengihlele ekhaya. Ufungolini. Hamba phindela ekhaya uqhubeke nokuhlala ekhaya. Ngoba uzosona usonise. Umuntu mayeke waba yiphekula akake ukuphekula. Aphume kanti ukuphekula. Ngiyangicela ke eManazareth. Noma nikhuluma nawe kodwa manje bangangeni phakathi bazonona. Bafica uphelele umkhumbi uholo baba uthi ngona amakhosazana. Basehlakanipha. Yabo ukuhlakanipha la. Ushembe uhlakaniphile. Ubani okwabhekana noSheba waphasa? Yekho. Lo wathi nje. Ngiyacela ke nalabo aphekula acashile phakathi aphenduke alazi unyazi luyini. Abantu bala ekhaya bayikhuluma into iphinde ikhulunywe futhi iphinde yenzeke futhi umkhulu inyanga ezulu uthi sengubasile lo mlilo ngabona ukuthi ucisho bani ithe mina ke ndisebancane umhlaba wakuzombathi ngomhlophe umbabamkhulu uthi eyinganeni zabe naseManazareth naye khona losikhathi uthi bantu abami nani mapholo bagcotshwe
mase ningibeke endinami yokugcina ize ningofaka ukhonkolo phezulu kwami ngifuna ukumina ngumbozi mhlaba namhlanje babankulu umbozile mhlaba ongakafiki la uyesu uyabona obheka mina angiyi kwamanye amasonto ngihlala la kodwa wayeza ngifundisa kwamanye abantu bezobikela mina umnikazi wabantu athi umfundisi baba ngizobika hayi ibandla lami liyakhula liyehla ithi ngaye ngizowanda usibusisa ngoba ngiyazi ayikho into yaba nje emhlabeni njengale uNazaretha naye uhamba isikhathi ayibone lento yakhe ayenzayo ayibakwenzela kumina azothi ngekhethi kusesefile baningi bafisa ukufika akhona nje ababandla emhlabeni kodwa liphela elifana naleli nelake lafana naleli lokwada umhlaba leli linonkulunkulu wayo obabamkhulu owahambe suke intabazi wayoniwe imithetho yokuphatha leli bandla mina bashambe inkulu kakhulu ngelinye ilanga wasuka abelungu phesheya befuna into ebadukele emkhathini inkanyezi bayibona isuka phesheya idwebe ize South Africa bayifika South Africa yawela lapha emzini wasePhakemeni emzini kababamkhulu athuma kamakhosazana phesheya ezobheka ayifunde ngeinkanyezi ayibheka ithole iPhakemeni asefika akhuluma nobabamkhulu ukuthi silahlekelwe ke baba inkanyezi suke phesheya engathi wena la yona leyo nkanyezi ayithola umngcwele basePhakemeni zithi lezinto bezayithume phesheya ukwazi izobheka lento le ngokufunda kwabo ngeinkanyezi sebeyithola inkanyezi ayiwele khona sebebona babamkhulu sebeyabuza babamkhulu ukuthi njengoba sesihamba babamkhulu bayokhuluma kanjani laba basithumile ukuthi sifike sabona nayiwele khona inkanyezi sabona nawe babamkhulu usekhipha idwele mhlobo nofeni banikele lidwele shuthi niphuma kumina bahamba-ke nalelo dwele mhlobo indaba yashambe inzima kaNazaretha amen nami ngiyikhuluma nje izimo indaba yashambe
Ngoba uthi uyabheka ekusukeni akekho ushebo wazahlupheke. Kodwa kahle uswanga umuntu oqhamuka emaRomeni. Noma wayekhona oqhamuka emaRomeni kodwa azange abe namandla njengoqhamuka phakathi kwethu. Ubaba mkhulu wahlupheka tuyalala eqhugwane lakhe kwaqhamuka indoda isiphethe umkhondo yagwaza ladelele khona nisesukile. Yazi atshela abantu bobona ekuseni kwenzekile. Kanti ubaba mkhulu ngaleso sikhathi akalalanga la ecanga ukuthi umuntu ulala khona. Kuze kumkhulile ilanga. Mayihlala esihlalweni sekhona nenkosikazi ehlala esihlalweni. Yizo njalo ivivinyo nokuhlupheka lokho. Othi umabali yankosikazi. Ubani? Umani? Mamthe. Ukungelo ngobamkhulu. Abasekho nomthembu bangena. Awukahle. Ungafika akhothama bamkhulu. Ebese ngena umuntu ophilayo. Wesifazane wena wanjani wesifazane? Ngena ngokuthini? Amadoda njalo kuthiwa wayengawashayi lonkosikazi ngemvubu, amadoda awo uthathekile. Ayisevuma ukuthi umoya wabamkhulu ungene kuyena. Na umkhunyazo nabawa kwabanjalo. Njengoba nathi esamamacala nje. Kodwa into ezakalayo ineNazaretha phakathi. Ngoba Nazaretha. Umsebenzi wenu ukuzocela ibusiso. Anophuma ingane zakwaShembe. Ngoba neyixabanisa. Ngicela nje ingane yakwaShembe ingungwe isuthe nezintshebe ezimhlophe enkulu lezi zintshebe zezani lingane. Ukulahleka ke into enjalo. Sengizophetha abantwana baNkulunkulu. Ngibonga ukumukwela ngezinto ezimhlophe engikuzola eJudiya. Ngiyasifika kwakumcishe kwemhlophe njengoba kumhlophe namhlanje. Ngijabulela umkhumbi wasizulu abantu bayizwe. Ngabe siyaqhubeka abantwana baNkulunkulu sihlale nani. Epaphoqa isikhathi ngokuShembe ufunwa umhlaba wonke. Sekufike isikhathi la ukhona khona ngingazi noma mhlawumbe ezinye ebese neyikhiphayo mase sihamba. Kusuke kwezokujabula noma kuyizani. Kodwa ngiyolo ukusiza mina ngiyinjabulo. Jabule ekuqaleni ngithandwa lo kanjani. Namhlanje abantu sebeyanazi.
Sasa ibonile nendlela endiyo ninokuphila. Ngiyaphinda umhlaba wakho uzophendula. Wangifundela lapho Thessalonika wesibili verse 3 Thessalonika wesibili 1 verse 3 na 4.
usithulile. Simelo ukubonga njalo uNkulunkulu. Simelwe ukubonga njalo uNkulunkulu ngani bazalwane. Ngokuba kufanele. Ukuba kufanele. Ngokuba inkolo inyanga kakhulu. Ukuba inkolo inyanga kakhulu. Nothando lena omunye nomunye. Nothando lena omunye nomunye. Liyakhula. Ukuze kuthi thina ngokwethu. Ukuze kuthi thina ngokwethu. Sizincome ngani emabandleni kaNkulunkulu. Sizincome ngani emabandleni kaNkulunkulu. Ngenxa yokukhuthazeka kwenu ukukholwa. Ngenxa yokukhuthazeka kwenu ukukholwa. Ekuzingelweni. Nasezingelweni. Kwenu konke nasesinhluphekweni enikezela kuwo. Nasenhluphekweni enikezela kuwo. Ngibonga baba. Simele ukubonga njalo uNkulunkulu ngani bazalwane. Ukuba kufanele. Ukuba inkolo yenyanga kakhulu. Nothando lwenu omunye womunye liyakhula. Ngifisa lingapheli uthando lokuthandana mana ngathi abantu. Ngifisa futhi nemukele labo abafikayo abangayigqokile ingubo emhlophe. Nibaphe imali nabo bazizwe besekhaya mabena. Mabebuza nibathathe nomoya wokholo ningabacwasi. Ngoba phela abantu babefikela sebehambe indlela eziningi. Iyabona ushembe abantu balanda ngendlela ezihlukahlukene. Ngiyabona nje wena nabanye. Abanye bebegula. Kodwa la kusegcineni. Iyaphikiswa khona abantu. Abanye bagula bahambe inyanga nenyanga kuphele ibaya. Alikho ngikhona elingani eNazaretha bese kusuka eNazaretha kodwa nisalingani seniya lapha ePleni ngoba lento website angabona umuntu iphela leta enjalo sePleni eBethelo ebese bemletha umuntu omunye mayelethwa la ekhaya enokufa yakuthi yabona imoto mayingena la uthi imoto mayifika lapho base sizwe sephila kwaphela la kusuke endaweni lapho kuliswa khona abantu. Abanye abantu babethandazelwa babeka izandla thina sibathandazela abantu ngobeka izandla. Yabona mina njengoba ngibela unamadoda engihamba nawo. Angibeke lesitali engisona. Ahambe enthinta lapha emphilisisa. Omkhulu bami noba omkhulu baba. Uthi bona bathumela abantu hambe ePleni zofika lompana bangisho kwegama. Ngegama lami phela. Ngempatha yabuhlungu minyaka ayiwazi uyilapha. Bafika abantu lapho mina bacela ukuye utshwala.
Ngiyabathanda laba bafana bakithi ngoba noma ngisosizile abantwana bangalahla. Sengiphetha-ke bantwana kaNkulunkulu. Labantu abafikayo anoma phela nokungayo emanazatha waphela ukude kwahlena umuntu ade abe yifuna le ndlela sekuphele imali asena ushimali uthengisile anokumanida nibabuze abalambile. Amen. Amen. Yabona umkhulu inyanga izulu yakhalela ibandla. Yakha umuzi wasebuhleni eUkama. Wangekho muntu abemali abantu khona. Wayesethi yena sebephakathi phumani bahlangabeza. Esho befundisa ababekhona lezo sikhathi akwava ngalawo bekhona abaphume bahlanganyezwe abantu babeza abaningi. Namhlanje ngiyababona labantu ayikhuluma ngabo yini. Waphinde wathi sengubasile lo mlilo wangibona ukuthi ubani ucisha. Namhlanje yawucisha ushuba ngami. Ngena abantu namhlanje nje nabaye kusasa. Kusasa nje uzobhaphathisa abanye abantu. Abantu bekhaya bangena bayabhangelana. Nina-ke nikhona phakathi bambelelani niqinise ngoba mabengena labantu okhipha nini. Bazofika bese fresh ekolweni lasenikhathele khona. Bese beyithatha izikhundla zikwashiwo lokho. Bambelelani niqinise. Lento enikhula usuku nosuku. Yeba ngantshela kudala ngathi hayi ngisebancane. Kuseza abantu abacishe babe kanganani. Yabona uNkulunkulu mayesibekile uzobona into ezobuyeka inani. Jehova igcwele. Ngosi busiseni kuzwini.